Ngizozwakalisa ukungenami kwami lapha ngeinsizwe ezimbalwa lapha ko TikTok. Angazi noma bese ngasenza nestatement sokuthi angazi abantu laba bahambe beshutha bevideo be interview abantu ukuthi bese ngasenza nestatement esithi lo mfo wasenkandla lokuthi ungizwe mhlambe intatheli maya ngabe ezokhuluma ngokhuzani zingami interview ngoba udume ngokuhlanya ngokuthi ngathi akaphilile kodwa inkulumo ayikhulumayo sidicelela phansi igama likakhuzani. Mlalelo wami ngiyakubongelela kuphi nakuphi la kufinyeka khona lo mbuso njengamanje. Ubongelela uyena Mathendo Acebese. Ngabe usuku lokuqala lancetho ngizokulungele upresse i-subscribe button. Wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama-notification ama-video kube wena oqala uthola i-notification. Ngani zawethu indlamlenze izobe nomcimbi ngomhla ka-22 March lapha eCarnival City celebrate 15 years weminyaka isemculweni. Njengoba ke behlangene nezinduna ngeyinduna zeqembu ngokuhlukahlukana kwabo. Njengoba ke kunenduna egcina iveza ukuthi cha ungeze kufanele avalwe ekuthenini agcine Paula ngokhuzani noma ke uxayishe intatheli eyisuke interview abaculi ukuthi ngempela azingam-interview ngizwe makuthi uzokhuluma ngokhuzani. Asikwazi ke ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba abantu abaningi nomsebenzi abawuthathela phansi kanti osukwenzwa intatheli usuke ufuna la kunesosi khona noma into ezokwenza vele i-debate enkundleni zokuxhumana ikakhulukazi lapha ke ko TikTok nako Facebook. Abantu basuke kufuna uzwakale ukuphawula okuhlukahlukene ngenkulumo esuke kade ikhulunywa yilowo muntu kanje ngoba mhlambe makunomuntu inkulumo ukuthi abantu banokunothisa kunenkulumo enokutrend uthola ukuthi bimkhuluma kabi umculi noma inokumdicilela phansi ngaleyo ndlela kodwa ke bese isusa i-debate ngoba kusuke khona abasizakalayo kusuke opposition party ngaleso sikhathi. Engingaboni ukuthi ngempela ikhona yini indlela okungenzeka ngayo ukuthi ngempela abaculi noma ke ama-interviewer iy'ntatheli zigcine zingam-interview ngizwe ngenxa yokuthi mhlawumbe uzokhuluma ngokhuzani kanti phela ayikho futhi intatheli eki-interviewe ungizwe bese ifuna ukukhuluma ngokhuzani ngaphandle kwama-podcasters mhlampe ekuyiwona asuke ebheka inkulumo esuke ijulile ngaleso sikhathi. Khona nje i-podcast engike ngayibona kulamalanga ebekuyiyona ngempela egcina ilandelela ukuthi ngempela ungizwe uzizwa kanjani ngendlela ke ukhuzani ukuthi uhambe waya phesheya uzizwa kanjani ngalokho luthini uvo lakhe ngalokho. Kwase kuba ukuthi nje ungizwe lokhu ejikajika eshona le kodwa kwagcina ukuthi ungizwe uyakhuluma ngale ndlela agcina ekhuluma ngayo. So ngaphandle komusho isikhathi sakho mntana sekhaya ngiyakujabulela ukuze uvo lakho mayelana nalolu daba. Comment section usho ukuthi ngempela wena uyibona yini isebenza leyo nto noma ku-right yini ukuthi ungizwe avalwe ukuthi akhulume ngokhuzani. Angize kuwena lapha na comment section ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike.